Uthandana lo ngomculo awenzayo kaMaskandi ilona oluphoqa u-spin-off ukuthi adele konke ayoshuthi ividiyo yengoma yakhe entsha ethi Rush Hour eDubai. Akagcinanga ngokuqopha lowo mlando, kodwa uphinde waba uMaskandi wokuqala ukuthi yona le ngoma idlala esiteshini esikhulu somculo i-Channel O ngoLwesithathu. Isiteshi se-Channel O, MBS TV, singesinye seziteshi ezingajwayele ukudlala olu hlobo lomculo. Ziduma ngomculo ekwaiti, hip hop, amapiano nezinye izinhlobo, hhayi kodwa uMaskandi. USmirnoff ulandela abaculi abanjengo-AKA noTyla, nabo abake bashutha izingoma zabo emazweni ahlukahlukene phesheya. Ekhuluma nabezindaba kuyisolozi uthe uGuge iphakethe ehlela lolu hambo, kodwa ujabule ngoba wenze into ayekade eyifisa. Into ayenze ngaye eDubai ukuthi ufuna ukuqhuba izikhuphuka izinga lomculo kaMaskandi. uMaskandi uyangena ebantwini, lokhu kukhombisa ukuthi umuntu usebenze kangakanani. Ukukhuphula izinga likaMaskandi kwenze ngisho abaphathi beziteshi ezinkulu bakubone lokhu akwenzayo. Ingakho namhlanje ngoba eyakhe ibonakala eziteshini zomculo ezinkulu, uyafisa lokhu kungagcini ngayo, nabanye ozakwabo balithole ithuba elinjengalelo uma befuna balibambe ukuze umculo wabo uhlonishwe kakhulu, ngisho noma bamenye abanye abaceli emcimbini yabo e-Limpopo nakoGoli. Abantu bazi ukuthi kungathi uma kubizwa uSmirnoff abantu bangazi. Yilokhu abakulwelayo njengamanje. Uthe bonke inkampani asebenza naye yenze umsebenzi omkhulu ukwenza lolu hambo lube impumelelo-ke lapha. Luyabonga nakubafowabo abasebenzisana nabo, yize bangahambanga bonke. Uhlela lokhu nje ukuthi-ke uhambele namanye amazwe ukuqhubeka ashuthi izingoma. Ubonge nakubalandeli bomculo wakhe abenza umsebenzi oncomekayo, njengoba-ke i-albhamu entsha yenza kahle, futhi lokho kuyaqhubeka nokumkhulisa, kuchaza uSmirnoff. Ngenza ukuthi izona ezihamba phambili kwezesenkeza. Ngakuthini mhlawumbe ukwakho ukuphawula ngodaba olufana lolu? Ake sivele hlala comment section-ke ngizwe lwakho uvo ngalolu daba. From ila sibone ngenza ukuthi sengiphuma nje, ngiyathembisa ukuthi ngiyabuya futhi nezinye izindaba ezilandelayo kwividiyo elandelayo. Kwakho ukusubscribe, nisiphathe kahle, nibe nosuku lumnandi, ngithanda khona.